namhlanje emhlabeni la into enesandla somuntu omnyama esitshela ukuthi iyaziswa ngakhona uye umangale makungekho namunye ofuna ukunaka indaba kaShembe ezikhulwini ezikhona eziphethizwe kunalokho bayazi umakiwo okhethweni uzozwa kuthiwa kade evakashile lapha uyobuka labantu abawu200,000 usezenza umuntu ohambisana nabo ngalezo sikhathi isikhulu esithile besikhona umuntu uyabheka uba khona kwakhe bekuzokwenzani ayikho into abezoyenza indaba yangempela ulwandle lapho likhona nje namhlanje kuyaziwa umlando wala eThekwini ukuthi lahlehlisa uShembe selingena ngaphakathi khona kodwa okuzwayo ukuthi kuzokhona okwenziwayo ukube kwenziwa umlungu ukube kwenziwa umlungu ngabe kunjani kodwa ke angibasola abantu bezwe ngoba bathathisela kuthina ithina esidayisa ngomzali wethu ithina esidayisa ngomsebenzi kaNkuluNkulu ubuNazaretha into enkulu kakhulu into enkulu ubuNazaretha kunathi angazi ungaba umuntu onjani uma kuthiwa uphethe amaNazaretha into enkulu umsebenzi kaNkuluNkulu iyona uJesu wala lesikhona ayikho enye inkolo yokule nkolo kodwa sithatha lento enkulu kangaka siyimbesa thina nabantu abathanda mina ababethanda ubaba into engihlekisayo indlela zilokhu ziya ukuya kuzaleka nje amachwana amanye lokhu kuzaleka nje manje mawuyibuza uthi kuyofika wapi ngempela okay kulungile ke mase khona umuntu ulindele ukuthi mhlawumbe igalelo lakhe kuzoba ukuthi awulungiswe lo msebenzi lotho afika athathe lokhu ahleli khona ukuthi njengoba bathi labantu banenkinga mawusuhleli kade ngangizwa njengoba sasihlanganisela amathimba bethu abeyokhuluma indaba yasenhlakazi uma sivumelana noShembe sihlanganisa ukuthi sizonyuka sobabili sithi ongafuni ukuhamba nami ngoba ngihamba nawe kuzofuneka sala sisho njalo kuzofuneka yeke kodwa konke lokho kugcine kuphelele emoyeni uma usuzwa sebehlangana baqala bafuna manje ukuthi bahlangane ukuthi kube nethimba la ngapha kube nethimba la ngapha bese behlangana ukuyokhuluma ukuthi kuzomiswa kanjani laba abathunywe yimina bafike bathi thina esikuthunyiwe kusuka la kugcinela asikwazi okunye asifuni babonakale behleli ndawonye kuzoba ngathi lo wethu segcobo omunye kwasha kwacima owaba umbuzo mabebuya bengibikela uma emgcobileke ungenaphi yena uma sizofika sigcobane ke phezulu yena njengekho ungena bagcina bekhuluma amazwi anzima ma enye into obona ukuthi ngeke uthule naye bathi ibandla labo basho njalo bathi asiyifuni lento afuna ukuyenza ngoba ibandla lethu leli imali zethu esiyikhiphe emacaleni manje asiyifuni lento azama ukuyenza nondodana manje uyayibuza ukuthi uhamba kanjani nabantu abanjalo bese uma befika kwena bangakutsheli ngenhlanhla ngaba nenhlanhla mina ukuthi ayithi azikho izidlamlilo emzini waseGinyezini abangafuni lutho olunye ngaphandle kwami kodwa kuyafika la engikwazi ukushaya khona phansi konyawo ngithi manje sengikhuluma ngomsebenzi kaShembe owumzali kumina ngikhuluma ngomsebenzi kaNkuluNkulu kuzokwenzeka kanje uma wasuka kini uzolawula nalisa sasa uzophenduka omunye Yes. uma sonke kulezi ihlalo singaba nalowo moya kangawuthi saze safisa ukuthi makuthiwa kuyokhuluma indaba yasenhlakazi asingathumela abantu asiyoyibambela Mathuba. ngoba siyofika sivumelane ngosuku lokuqala angazi kwenzakalani kodwa nje ekugcineni ngibuyele kule yakho imfundiso kaShembe igqame ba ngomuntu omnyama nokuthi akayiqhathi Yes. ayikho into uShembe ayenza uthi lento uNkulunkulu njobe kudalile wakupha lolulimo wakupha lemvunulo ukuthi uyomdumisa ngayo nimukelekile ukuthi vunulani nigidele uNkulunkulu yiba ilento uNkulunkulu akwenza waba yiyona namhlanje ngiyajabula sebeyithanda imvunulo abantu
noma ungazi ukuthi sebeyazama ukugida kwezazi benza yonke into manje ezothathisela ngapha ngakushembe Yep. kodwa sekungathi into yabo Mhm. kodwa umuntu oyewamela amasiko omele ubuntu iminyaka abelungu bembuza ukuthi yini lenkolo yakho yenzayo eboshwe ngene ephuma ezinkantolo eboshwa yibo lako lamasonto bethi uthatha abantu bethu ngoba uNkulunkulu memthuma ushembe khona abantu angazi abangayazi abanazaretha ayazi uyabuza ushembe ukuthi njoba uthi ka angiyo kwakhalela ibandla nje bakhona nje abefundisi akhona amabandla akhona emhlabeni uthi cha inkinga shembe abasahambi ngendlela engabanika yona la engihleli khona kuphela iminyaka kufika umuntu oyedwa sebethathe balandela kwezizwe emva zibehlulile izizwe sebelandela kwezizwe hamba uyobabuyisela wena kwindalo nemvelaphi engathi mhla ngidala okhokho bokhokho babo ngabanikezayo hamba uyobuyisela leyo nto kubantu amasiko yini konke lokho ngidabuke namhlanje ngendlela ahlaselwa ngayo amasiko inkolo kakhulu umntathu ufundile uqeqeshiwe uprofessor kodwa umuzwe esekhuluma into ongayizwa ngemvelaphi yakhe sake sakudiscussa noThabo inzima kodwa ke nje akubona ubuNazaretha bodwa busenkingeni lokhu kufuneka umuntu akucacise indaba kaNkuluNkulu nje iyodwa emhlabeni namhlanje ayisebenzi abanikwa amagunya okushaya imithetho baqinisekisa ukuthi kukhona izinto mina engazi ukuthi ngeke size sikhulume nokuyikhuluma esikhule kuthiwa lokhu kuhamba kanje uNkulunkulu la wathi lokhu akwenziwa ngeke sesivule ngisho inkundla ngoba sithi kunamalungelo ukuthi ngelila ngasikhulume lokho kodwa namhlanje abasemagunyeni ababheka qho ilezi zinto ezikhule thina zihlonishwa zazizwa sazi ukuthi akwenziwa babheka ukuthi yini kungenziwa umuntu uyabheka angazi noma njoba sihamba nje kulelizwe sihamba ngokukaNkulunkulu noma sihamba ngokwalo ngiye ngifisa ukwazi ukuthi ngabe lo hulumeni wethu wakhelwe phezulu kwesisekelo sikaNkulunkulu yini nenkululeko yethu ngabe yathathiselwa lapho yini ngoba kufuneka sikwazi ukuhlukanisa uNkulunkulu akazi asigqilazi akazi uNkulunkulu umuntu amgqilazi manje ke konke esikwenzayo kufuneka kube nala okusuka khona kungabhekani nala isisuka khona yebo ukuthi njoba sila esikhona nje uNkulunkulu nesizwe sethu uphi nohulumeni wethu uphi uNkulunkulu lento ngisho ayizwakali kahle amabhona wasathanda ukukhulunywa ngobandlululo bafuna ngeminyakana nje u20 sesiguqukile sikhule kanje iminyaka eyikhulu inkolo owami umbono ngenkolo njoba ngithi senkingeni nje ngoba masikhuluma indaba kaNkulunkulu asabi into emnandi leyo inkolo indlela efike ngayo la kwelakithi noma eAfrika jikelele inoco omkhulu kodwa awuzwa kuthiwa kuvulwa izinkundla zokuthi siyokhuluma ngenkolo kodwa iyona futhi esiyiqhuba phambili ukuthi siyisizwe sakhelwe phezulu kwenkolo lenkolo eyangena ngesinxele mkhulu akuzange kube ubandlululo kuphela njengoba manje silimpiwe ubandlululo ubandlululo ukuze lusimame liphumelele lwambathiswa inkolo manje yini wena mawusuthi uyasikhulula bese inkolo iba nesihlalo etafuleni ingazange yadlula egezweni bese iba nesihlalo etafuleni inkolo ukuthi iyona esizongamela indlela yethu ebheke enkululekweni kwenzeka kanjani ekubeni inkolo kusafanele iphendule ingakho ke nezinkinga zingaka nje ukubulalana ukubona ezweni kungaka nje ngoba sihamba ngendlela ehambisa kwenkalankala sihamba njengenkalankala iAfrika yonke sihamba njengenkalankala kudluleleke la kuthina ngoba thina sasilindele ukuthi uma kuthiwa kuyohlala phansi sekuthiwa kuyakhulunywa inkolo izoba esinye sesihloko akuzoba ubandlululo kuphela inkolo kwakufanele ingene etafuleni uma usalokhu uyifake phansi kwetafula uyaphambili inkolo izala amalulwane kakhulu inkolo izala izigebengu
Yes. ikhona izala ubuqili nje ngoba isalokhu ihamba ngendlela abamhlophe abafike nayo ngayo kuthina. Inkolo isikhala esikhulu ekubulaleni umuntu ukuthi angabi nanembese. Athathe isibhamu umuntu ayodubula umuntu athi uNkulunkulu ngakuyena. Yes. Athathe umuthi abulala umuntu acele uNkulunkulu. Ngoba inkolo ifike kuthini silulaziwe ingasenasi isithunzi. Yeah. Inkinga eziningi ezweni zokubulalana kwabantu kade ngifunda imininingwane ekhishwa abaziyo. Ayikho impi kulelizwe kodwa uma ubheka izibalo zabantu abafayo Bangaki. uma ingekho impi kusase abantu bafa kangaka. Kwenzakalani uhulumeni uthini? Khona singakukhulumi. Khona singakwenzi. Ubuntu kuphelelephi kubantu? Buqedwe inkolo. Inkolo inobuxoki. Nathi umuzi kawo bamkhulu ufile nje inkolo. Inkolo. Inkolo inobuxoki obuphindaphindiwe okufuneka sikwazi ukuhlukanisa ukwakha isizwe nenkolo. Inkolo, yeah. Ngoba inkolo ngeke isakhe isizwe. Inkolo ngeke isakhe isizwe. Inkolo ithatha nombani imgibeze ekhanda lomunye. Umuntu otshontshayo uyakholwa. Umuntu obulala umuntu kuyilunga elithile. So angazi ukuthi uhulumeni wethu uzohlehla nini ngoba ubona isizwe sethu kungayiki nje phambili ingoba sizange sisuke ngendlela efanele emuva. Khona izinto ezafakwa phansi kwamatafula. Ngoba sekujahwe lapha ekutheni nali igola sikhululeke manje. Kwase ngabuza ukuthi size sibe njena nje sifike kanjani la. Kodwa elami lisasho inkolo ngesikhathi kuhlangene ko World Trade Center kwakufanele libe setafuleni. Yes. Go Truth Ban Commission inkolo kwakufanele libe setafuleni. Ingadefend wena umuntu omnyama. Kulandwa abanikazi bahayo. Hayi wena ofundisiwe wena bese uzoyidefenda. Kulandwa abanikazi bayo eEurope bazochaza ukuthi lento yenu ngesikhathi nithuma usibanibani nimthuma ezweni lethu. Nanithi akazokwenzani. Kusekude phambili angazi kodwa angifuni ipolitika ngiyazi angifundile futhi ngoba umuntu ofunde kakhulu ugcine seyisilima. Ngazi lokho mina washo njalo ikhehle lingizala wamkhulu wathi sikhona isiphukuphuku esineziqo. yebo Sikhona kanti sikhona isihlakaniphi esingayanga esikoleni uNkulunkulu wabadala abantu. ngiyakuthuka ikhondicho ngangayisho lento ngizofuna ukuhamba emazweni enkosi ukuthi khona into ekuyangihlukumeza ngathi mina I have a respect kubantu abaya ema-university bayofunda benza ucwaningo basebethola iziqu. Kodwa kukhona abantu abathole iziqu ngocwaningo ngelona iqiniso ngemvelaphi yomuntu omnyama. True. Now uyabona ukuthi basazoqhubeka babe uphoyizeni bangasizi umuntu ukuthi akule ngoba lokho abakucwaninga ngayo mhlambe even nocwaningo balenza kubantu abangenalo ulwazi ngabo. Mhlawumbe kwabona iziqu zabo bafunzwa. Exactly. Ongekona. So manje ile nto okusho njengoba inkosi ichaza ukuthi kusazoba nzima ukuya phambili. Ukuthi ngeke ngithi mina ngiphendukile. Ngaphendulwa kodwa ngizodefenda indaba yokuphendulwa kwami instead ukuthi kulandwe lo muntu owangiphendulayo kube uyena ozochaza mina zobile ecela we-convent yabo. Uma bekhuluma lezi ndaba abamntu benhle bajike babizwa ngama-antichrist. Kodwa ngiyezwa ukuthi indaba ihleli etheni inhlambuluko kwasekuqaleni. Isikhathi seku-8 o'clock. We have to take a breather. Ngiphinde futhi kukhumbuze nje ngiyabona ama-comments on Facebook page nanda 88.4 FM. Khona nalaphana kwi-group asilungiseni ungaphinde futhi uqhubeke naku-WhatsApp 060 465 0345. Mangabe konke kuhamba ngendlela ngizosithatha lesincingo ku-031 510 9709. Mangabe sesibuya nje after 8 o'clock. Kukhona indaba inkosi isivele yayithinta bese ngifisa nami ukuthi sikhulume but ngizongena ngayo masibuya ukuthi kunomehluko yini ngoba ubushembe ngendlela inkosi ebukhulume ngakhona namhlanje sengathi ngiyaqala ukuzwa ngobushembe noshembe ewokana then sengicabanga nale ndaba yobuNazaretha